Egameni likaJesu Kristu, igama elinamandla phezu kwamagama onke. Ngiyabingelela bonke abantwana bakaNkulunkulu. Ngiyabingelela nje bonke eliyofinyelela kubona leli phimbo lami ngegama likaJesu Kristu, inkosi yethu eyafa yaphinde yavuka, inkosi yethu ephilayo, inkosi yethu elithi izwi lenkosi wonke amadolo ayoguqa phambi kwayo, bese zonke izilimi zivuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, bangcwele benkosi uJesu, baba umlambo okholwayo osindisiwe owafumana umusa kaKristu uJesu. Mangikhuluma ngomusa, angikhulumi bazalwane ngalento eyandile ezweni. Abantu athi umuntu mangabe esevumile ukuthi uJesu uyinkosi bese umuntu ephila isinomi kanjani, engaphenduki aphile ngendlela abevela aphila ngayo ezweni, athi hayi nje ngoba sengivumile sengiphila emseni, hayi akunankinga nje sengongena ezulwini kanjalo nje bazalwane. Angikhulumi ngalowo musa wamanga, umusa oyifake, umusa wegebengu, angikhulumi ngawo bazalwane. Khuluma ngomusa kaJesu Kristu ukuthi mangabe kushunyayelwa noma uzwa ubufakazi kudabuka inhliziyo yakho ngaphakathi, uzizwe ufanelekile ukuthi umamukele uJesu, ubona kahle ukuthi yabona mangamamukela uJesu la ngiyofa nokufa. Uzwe umzimba kukhona enzakala emzimbeni wakho, uzwe uhlevana luqubuka emzimbeni, usuke ufumana umusa kaJesu Kristu, uhlatshwe yizwi likaNkulunkulu bazalwane. Ukhale angisho ukukhala lokho kuzenzisa futhi umuntu uyayikhalisa enkonzweni kodwa ingekho into eyenzakele kena ngaphakathi. Khuluma ngokukhala mina, uzwe isandla sikaNkulunkulu udabukile enhlizweni yakho, ubone ukuthi Nkosi impela ngifanele ukuthi ngikwamukele, ngikholwe, ngizidele, ngidele yonke into yalelizwe, ngidele yonke into. Khuluma ngalowo musa bazalwane, umusa ohlukanisa umuntu nesono, hayi umusa ogqugquzela umuntu ukuthi akahlale esonweni akhululeke ngoba vele sethola umusa. Umusa wamanga loyo, uthi uPhostoli Paul asenzelwanga umusa kuba sihlale ezonweni. Khulumi bazalwane ngalowo musa abantu abadlala ngawo. Siyambona umuntu athi umuntu uyakholwa, umbone efanela nje impilo yakhe, umbone ephila ngendlela bevela aphila ngayo kudala. Athi mayibala iminyaka umuntu wakholwa wasindiswa, evele ubone Nkosi yami ukuthi hayi ngathi akenzeki lutho. Okwenza ukuthi ubone kanjalo ngoba kalahle lutho lo muntu lona, indlela bephila ngayo usaphila ngayo. Makade umuntu othanda ama lifestyle elizwe akawashile, kunalokho kuqhubela phambili. Qhubekela phambili, angikhulumi ngalokho bazalwane. Khuluma ngevangeli bazalwane, lihlaba inhliziyo yomuntu lahlukaniswe. Athi ohlabelela kahle izwi lahlaba inhliziyo yami. Athi izwi layihlaba inhliziyo yami, langibonisa ukwaduka kwami. Athi ngaze ngazivuma izono zami. Uyazivuma izono uma likuhlabe kahle izwi, subona ukwaduka kwakho ukuthi ubudukile kule ndlela ebuhamba ngayo, ikade itshethe uhamba kahle. Ya bazalwane, lo musa ufumana sukholwe eminyaka, uyitshethe uhamba kahle endleleni ande uhamba kabi. Aqala amehlo avuleke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathanda bazalwane ukufunda izwi lenkosi ngokungabambezeli. Ngiyacela sike sibuke laphana encwadini ngokaJohane
chapter number 3 ivesi lika 3. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Amazwi lawo ayisho Jesu Kristu inkosi yethu ekhuluma nomunye wabazalwane owayebizwa ngoNicodemus. Ebonile uJesu eshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Ebonile uJesu enza imangaliso ngamandla kaNkulunkulu. Kodwa ngenxa yezinye izikhonzi ezazikhona akakwazanga ukuphumela obala phambi kwabo bebhekile. Wabona ukuthi akathatha isinqumo sokuthi akhokhobe ayomfuna ngasese, ayokwazi kahle ngalezi ndaba ashumayela ngazo, ngoba nayo Nicodemus wayengomunye wabafundisi abakhulu, kodwa kunezinto ayengazazi. Kwamphoqa ukuthi akahambe manje aye kuJesu lo shumayela ivangeli elihamba namandla, akayozwela kahle. Haleluya. Wathi mayifika kuJesu, uJesu wamphendula ngalamazwi ukuthi ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu angazalwa ngokusha angeke ubone umbuso wezulu. Ngabe isho ukuthini lempendulo kaJesu na? Lempendulo kaJesu bazalwane iyasiqinisekisa ukuthi ngaphandle kukaJesu Kristu akekho umuntu oyongena ezulwini. Noma ngabe ubani, noma ngabe unegama elikhulu kangakanani emhlabeni, noma ngabe abantu bayakudumisa, bayakukhonza, bakukhothamela, mawuqhamuka bayathuthumela, noma ngabe umuntu onodumo olungakanani, unemali yonke, unezimoto ezinhle ezibizayo, unodumo, uyaziwa, uphethe emhlabeni uyikho konke, kodwa ngaphandle kukaJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu waseNazaretha, akekho oyobona umbuso kaNkulunkulu. Ngoba uJesu ukusho kahle kwacaca egameni likaJesu encwadini kaJohane chapter 14 verse number 6. Wathena indlela futhi iqiniso, akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwakhe. Amazwi aphuma kuJesu lawo bazalwane, okubiza ukuthi ke manje wonke umuntu ophila emhlabeni akakholwe nguJesu. Noma ngabe ubani uphila emhlabeni, kholwa nguJesu usindiswe, uzalwe ngokusha. Yebo, ukuzalile umama nobaba waqanjwa igama lokuthi usibani bani, bakhulisa bakondla, kodwa akubona bayofaka ezulwini uyongena ngokuthi uthathe isinqumo ngempilo yakho, wamukele uJesu Kristu ukuthi abe inkosi yempilo yakho. Lokho nje bazalwane, isigaba sokuqala nje sokuba umntwana kaNkulunkulu ukuphenduka, usindiswe, uzalwe ngokusha, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uvume ngomlomo wakho. Lokho nje ngoba ongakholwa nguJesu uhamba emhlabeni ehamba phezu kokwahlulelwa, uhamba phezu kwentukuthelo kaNkulunkulu. Ongakholwa egameni likaJesu
noma ungathi ngiyamkholwa uJehova, mina ngiyamkhonza uJehova. uJehova uthathe konke ukwahlulela wakunika indodana yakhe enguJesu Kristu ukuze bonke abantu abaphila emhlabeni bazise yona, bakholwe yiyo, basindiswe ngayo. Konke uNkulunkulu kunikeze yena ukuze yena abe yisango lokungena ezulwini. Ngaphandle kaJesu akekho umuntu obona umbuso kaNkulunkulu. Uyamdinga uJesu my brother, uyamdinga uJesu my sister, uyamdinga uJesu mama, uyamdinga uJesu baba, uyamdinga uJesu gogo mkhulu, uyamdinga uJesu lelizwe lethu, lamdinga uJesu South Africa, yamdinga uJesu Swaziland, yamdinga uJesu Zimbabwe, yamdinga uJesu Mozambique, yamdinga uJesu umhlaba wonke woAmerica, ngobani badinga uJesu. Ngaphandle kaJesu akekho oyobona umbuso waNkulunkulu. Nobani uyadinga ukuthi aphenduke aza noJesu Kristu, ukuthi uJesu Kristu inkosi, ukuvume ngomlomo wakho, ukholwe enhlizweni yakho. Hallelujah. Angithi masifunda lapha na kuverse number 16, uthi lapha number 18, uthi okholwa yiyo akahlulelwa, ongakholwa usahlulelwe lokhu engakholwanga egameni lendodana ezelwe yodwa kaNkulunkulu. Wonke umuntu ohamba emhlabeni engakholwa uhamba phezulu ukwahlulelwa ngoba engakholwanga egameni likaJesu, engakholwanga. Ubani nobani uyabizelwa ekuthini akaphenduke anikele impilo yakhe kuJesu Kristu ukuze azalwe ngokusha, abe isidalwa esisha. Ingakho umpostoli Pawuli uthi uma umuntu esekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, okwakuqala bheka sekudlulile, kuvela okusha. Bantwana benkosi, kuvela okusha uma ngabe ukholwa, kuvela okusha. Umuntu akangaphili ngendlela bephila ngayo kudala ethi seyisidalwa esisha. Asibone izimpawu, ngoba nalento lena yokuthi nobani ethi usindisiwe, nezigebengu nazo zithi isindisiwe, yonke into kulezi insuku, nezinyanga zithi isindisiwe, nezangoma zithi isindisiwe. Musala uqamba amanga. Umuntu osindisiwe izinto zakuqala ziyadlula. Umuntu uyasindiswa abe isidalwa esisha, azalwe ngokusha. Uma kade esebenzisa imithi uyayilahla imithi, nezintelezi nayo yonke into, nezigqabo nayo yonke izibungu kade uyishisa uyazilahla ngoba usuyisidalwa esisha. Umuntu uzalwa ngokusha abe isidalwa esisha egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Umuntu uyasindiswa bazalwane, uyasindiswa umuntu uma umuntu esemamukele uJesu. Kumele izono zisale, qala manje indlela entsha yokuphila. Masungene kule ndlela entsha, philisa okwabantwana bakaNkulunkulu, ungaphilisi okwezwe. Uma sungene kuJesu, uma sesingene kuJesu, izinto ebekade sizenza ezweni kumele zisale bazalwane. Uma kade ugqokisa okukaNonkiloyi, awukusagqokisa okukaNonkiloyi. Bazalwane, kumele kube nomehluko phakathi komntwana kaNkulunkulu nomuntu othengisa ngomzimba. Kufanele ube khona umehluko. Yabo nje le ndaba ukuthi uNkulunkulu ubuka enhlizweni, akanandaba nengaphandle, kanti umzimba nje uyithempeli likabani? Ngoba uyithempeli kaNkulunkulu. Unendaba uNkulunkulu nomzimba. Umzimba womzalwane uyahlonishwa. Umzimba womzalwane awuhambi kube ngathi umzimba odayiswayo bazalwane. Uma ungwesifazane nje fihla icleavage yakho, uhamba usivezela icleavage ngaphandle njengenja. Izinja ehamba amabele azo ahleli ngaphandle. Akuyena umuntu bazalwane. Umuntu owenza lokho usuke enomoya wenja, suka nedemoni lenja, lobunja, lokuyenga amadoda. Kanti lithini izwi lenkosi? Lithi izwi lenkosi osebuke owesifazane wamkhanuka enhlizweni yakhe, usephingile.
Usephingile naye enhlizweni yakhe. So why wena umuntu wesifazane uhambe uveza amabele ngaphandle, uveza amathanga ngaphandle ngathi uyadayisa? Ayenziwa leyo nto leyo bazalwane. So kholwa usuthi uyawenza amandla kaNkulunkulu? No, akwenziwa kanjalo. Umntwana kaNkulunkulu uyawufihla umzimba wakhe. Phela bazalwane, uNkulunkulu mangabe edala uAdam noEve, babangahambi nqunu ngendlela enichaza ngathi babanqunu. Babembethe bembathiswe uNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu. Lokho sikubonaphi? Sikubona ngoba mangabe sebadlile emthini athe uNkulunkulu bangadli kuwona, baqala amehla bavuleka, bazibona bahambaze. Kwaba yima babona ukuthi imizimba kumele bayifihle, bahazama ukufihla ngamaqabunga ngoba bayibona ukuthi bahambaze. Ingakho uNkulunkulu mayifika, uNkulunkulu akazwana nobunqunu bomuntu. uNkulunkulu mayifika lithi izwi lenkosi wabakhela iphuku ukuze bafihle imizimba. Uyafihla umzimba umntwana kaNkulunkulu, awuhambi nqunu. Usathane uludukisa ilizwe, dukisa abantu bevutha ngamavesi, bevutha abakholwa, bavutha ngamavesi bangawenzi. Yokusiza ngani kuba nezambulo eziningi ungalenzi izwi laNkulunkulu? Yokusiza ngani? Yokusiza ngani mntaka baba? Nceke kulezi insuku bafundisi nimpintsha ngoskin jini, nibambile, nithayithile. Mepulpit uyashumayela uqondo noma umfundisi, noma umuntu ohamba ama-night club, lo muntu uyigundela amakhatha ekhanda, wenza izindlela ekhanda ongazazi ibhekephi. Nijinjile emakhanda, niyizwe, niyithathile emzimbeni. Angazi noma nizochama obani endaweni kaNkulunkulu. Bazalwane, asimesabeni uNkulunkulu. Siphile ezikhathini zokugcina, asimesabeni uNkulunkulu. Asimesabeni uNkulunkulu nangemizimba yethu. Lithi izwi lenkosi imizimba yethu iyithempeli kaNkulunkulu. Asimesaba uNkulunkulu. Simesabeni uNkulunkulu bazalwane. Simesabeni uNkulunkulu. Siphile esikhathini esibi. Isikhathini abantu la khona bangamesaba uNkulunkulu. Shumayele ngezambulo eziningi. Uhambe yolala nomuntu wesifazane, yolalwa nendoda ongashadile nayo. Bukha amahotela, enza amanyala phambi kaNkulunkulu. Phendukani bafundisi, phendukani bavangeli, phendukani inceku, phendukani incekukazi badumisi. Asiphendukeni, isikhathi sokufuna uNkulunkulu lesi. Akusona isikhathi sokudlala, isikhathi sokufuna uNkulunkulu, sokumfunisisa ngoba uJesu uyabuya. Kuyaphendukwa bazalwane, kuyaphendukwa. uNkulunkulu lithi izwi lenkosi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, kuze kube yilona leyo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Asikholweni bafowethu, asikholweni. Asikalibali isela. Uthi uJesu isela alizi kuwe ngokweba nokubulala nokubhubhisa, kodwa uJesu uzile emhlabeni kuba sibe nokuphila, sibe nakho kuchichime. Mntaka baba, awukufuni yini ukuphila okuchichimayo? Awukufuni yini ukuphila okuchichimayo okutholakala mahala? Usuyikhokhile imali, wahamba izinyanga zakutshela ukuthi obani bakuthakatha, wangasizakala, bathi bazokusiza bakulungisela imsamo yakho, yangalunga into yakho. Wamosha imali zakho kubathandazi, wamosha izinyanga zakho kubaprofethi bamanga, wamosha imali zakho ezintweni ezingasizi. Woza kuJesu, uyafumaneka mahala uJesu. uJesu ukusiza mahala. Nikela impilo yakho kuJesu. Nikela impilo yakho kuJesu. Phuma emangeni, phuma ebandleni lamanga, ibandla likugcoba ngamafutha, ibandla likugcoba, likuthela ngamanzi, likuphuzisa amanzi, iwasho.
akazelanga lokho uJesu, kepha uJesu uzele emhlabeni kuba abantu babe nokuphila okuchichimayo. Woze emanzini okuphila anguJesu Kristu, woze emthonjeni ongashi, woze emanzini othi uma suwaphuzile phakathi kwakho kugobhoze imifula engashi, imifula yenjabulo, imifula yobumnandi nokuthula ngaphakathi enhlizweni. Ugcwele isiyaluyalo, ugcwele inhlizweni, ugcwele inzondo, ugcwele ulaka, ingoba awakutholi ukuphumula, okamtholi uJesu onikezana ukuphumula. Thatha uJesu, thatha uJesu, thatha uJesu. Isonto ngeke likusize, isonto ukusonta nje, usonte nje ngeke ukusize ngalutho. Ufaka i-uniform yesontweni ungaphenduki, ungazalwa ngokusha, ngeke ukusize. Noma ukupromotha bakwenza umfundisi, bakwenza uarchbishop, ngeke ukusize ngalutho, ngeke ukufake ezulwini. Ezulwini uyofaka uJesu ukuthi wena uphenduke, ukholwe uyena uJesu Kristu, uNkulunkulu okuyena amlethe emhlabeni ukuthi azoba umhlatshelo, azoba umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, ngoba munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Ngaphandle kaJesu Kristu inkosi yamakhosi akekho umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uyamdinga uJesu, uyamdinga uJesu, uyamdinga uJesu. Ungafeli kuleyo mpilo ephilayo, ungafeli kuleyo manyalo, ungafeli emkipitweni, ungafeli emjolweni okuwona njengamanje, ungafeli etshwaleni, ungafeli egwayeni, ungafeli lonsango, ungafeli emanyaleni mfethu. Ngiyakuncenga, usho njalo umpostoli Paulo kwabaseRoma chapter 12 uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane ngoba ububele bukaNkulunkulu kubanikela imizimba yenu kuba yibo umnikelo ophilileyo nothandeka kuNkulunkulu. Nikela umzimba wakho kuNkulunkulu, nikela impilo yakho kuNkulunkulu. My sister, udayisa ngomzimba wena, uyazazi udayisa ngomzimba, awusathandi. Nangu uJesu ethi bheka ngimi ngasemnyango ngiyanqonqotha, uma umuntu ezwa izwi lami avule ngiyangena. Awu ngiyangena ngihlale naye. Awuthandi ukuhlala noJesu, awuthandi yini ukuhlala noJesu oletha ukuthula, oletha ubumnandi nentokozo engachazeki na? Thatha uJesu mntaka baba, phenduka uzalwe ngokusha, ube isidalwa esisha. Phendukani bantwana benkosi, khase ukuphenduka lesi. uJesu uyabuya, uJesu uyabuya. Masebuyile uJesu yoba kubi kulomhlaba, njoba sekuqalile kuyimanje. Umoya omphika uKristu uyazwakala ukuthi ukhona emhlabeni. Abantu abamfuna uJesu, abantu bafuna izinto ezisheshayo, abantu bahubha imali, abanandaba noNkulunkulu. Oh bantu benkosi, oh bantu benkosi, singamhlubuka uNkulunkulu. Buyani kuNkulunkulu, buyani kuNkulunkulu. Abanye bathengise imphefumulo yabo kuSathana, abanye babe bayothwala, bayofuna izithwalo, bafuna inyoka, bafuna izinto engasiziyo bazalwane. Oh uNkulunkulu uyancenga, lisekhona ithuba njengoba usaphila emhlabeni, usaphefumula, uvuke ekseni uphila, usengayishintsha impilo yakho. Nikela impilo yakho kuJesu. Zidele, zincame, dela konke kwalelizwe, ngoba lento uzofa uyishiye. Imoto yakho ka5 million, imoto yakho ka17 million uyosala la emhlabeni. Umuzi wakho ka100 million uyosala emhlabeni. Konke lento kuyasala, konke kwalelizwe kuyadlula. Kuyadlula ngoba kuyinkanuko yenyama nje, kuyadlula kuyasala. Wena uyichithaphi inguna phakade ngoba zimbili izindlela. Kunendlela ekuphileni engena ngoJesu kuyona, kunendlela ekufeni ongena ngoSathane kuyona, kwezinto zobumnyama, indlela eyisihogo, indlela yobuhlungu, indlela yosizi. Oh Nkosi yami, mntaka baba, phenduka, phenduka usezwa leli phimbo namhlanje. Phenduka, ungayenzi likhuni inhliziyo yakho.
Thatha isinqumo unqume ukuthi ngiyamthatha lo Jesu, ngiyaphenduka. Dela ukuphila kwakho, dela. Thatha uJesu, yekela inkani lo nayo ukuthi uJesu akasomlungu uJesu uzele uzokhulula impilo yakho. Musukubanjwa ubandlululo. Thatha uJesu umfake enhlizweni yakho, uzowenza umsebenzi. Inkosi inibusise. Amen. Kuwe bilo yami nginikela ngayo kuwe Baba nginikela ngayo impilo yami nginikela ngayo Baba nginikela ngayo
moyo ingwele mini egameni likaJesu Kristu moyo loyingwele waNkulunkulu sindisi wethu ophethe amandla amahle egameni likaJesu siyanikela baba impilo zethu moyo loyingwele waNkulunkulu moyo namandla moyo wenkazimulo moyo ophilayo Father God, in the name of Jesus, moya wamandla wonke thwala lensindiso yethu uNkulunkulu wendumiso moyo ingwala siyabonga Jesus Christ of Nazareth moya kaNkulunkulu